Ndakubamba. Ndayithola information yakho. Usho ukuthi ngeke hayi nani. Kwami kuconzile kwami solo simunye nje na. Uthi lesitulo lesi utashiya le. Nawo amagama lo ngitshela wona. Ngiko nje ngithi mina lesikhathi sokunami nje kahle kahle lapha lo muntu kuqala nje. Konke kuhamba kahle. Nomncane lokuqala. Okay. Hayi sitawusebenza. Njengoba amakwakwa Nyalo nje. mina ngifuna lo. Indzaba yaleti nkomo. Ngifuna yena lo makwakwa nyalo. Ngiyo nje into le. Uthi uthi naye uya uya owner uyasi-owner lesitolo. Part of phela part of the management. Akahle nalamanga. Wena nje ngathi usiphethe njengemali. Ulo ulo makwakho. Makwakho phela ukwafika la kithi la ema-1000. Zange nje aphathe indzaba yesitolo. Ngathi nje niyasebenzisana nina sokuthumele wena ukuthi ube liso lakhe lala ngemuva. Lokufanele manga yini ngamthemba. Siye. Hey. Mina mina usongifasina Hey, asingeni la. Hey, hey, hlala phansi, hlala phansi, hlala phansi. Hlala phansi, Sevele kushubile mhlalise khona la. hlala phansi. Ngawubamba leso. Hawu. So ubuya naye umthola phi? Hey. Hey, le tshale, Senkingeni nje ngimbuka. le tshale ngikhanza nalo omunye make ngala. So, ngasi nje umuntu lo ufuna kufacata lo munye make ngala. Kuqala. Wena kahle kahle bathi kunemcikhwici na nalesizulu lendako. Wendako nanesizulu. Mina nesivele uya wena wathi kahle ukuthi mina nesivele besiso. Oh. Sengikuphi uciwici senakuphi noma bathi kwentekani? Leniso, Yebo umngani wami vele nesizulu. leniso ngalobugebengu. Unengcinamalangayo Yebafethi ngenza leyo Unengcinamalangayo Yebafethi ngenza leyo Babalafiti nalabagobela bathi ababoni lufa yemsamo Kulengcinamalangayo Kulengcinamalangayo Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami Masibadlala ngami Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami Bugebengu. Yathi hey, ma awuchawule man, yawu. Angathi bugebengu sengichawulela bugebengu ngingabathi. Wa yathi waze wayichaza kamhlophe nje impela nje ngesakathuleke Vele umngani wami uyafana nje nabo siqala ukuthi vele besibangani. Hayi ngebugebengu. Ngibuka bugebengu. Uh, Ngeke phela ngimphike sengimphike. lalela phela vele kahle kahle ngibuyele le ndzaba yakho vele nanesizulu ngoba wena bathi kunemaphilisi la lanyamalalako le lesibhedlela Anyamalala nakunjani? Ayathathwa la maphilisi. Oh bayawathisa labantu bawayisaphi nabasho. Si ungachazelwa nguwe ukuthi anyamalala njani la maphilisi lesibhedlela. Bantu bakhanza bafika tigulane lapho khanza kuthi imithi. Ukhuluma ngani? Lama labakutshele lokho ke bakutshele yonke ine information ukuthi kwentekani. Ubathi nguwe kanye. Bathi abangithathi ngani ngifuna nyalo la ngaphandle ngihleleni. Vele ngifuna Mina ukubopha icala phela wena sigebengu lesinezicala sathi sasihambe. Cha, uphethele. ngiteke mina cha ngimi lo nto ofika ngilandzelele kahle ukuthi kwendekani kanjani. Uthole lobufakazi. Cha mina nginzawo ukude lobufakazi. Yabona. Akufuna But kahle kahle into leto ngisita uyofuna phinze ngithola nanto nesizulu. Hayi asozame nje ngoba laba labemthetho bazamile nkosi yami bathi thina sithethe emaphilisi but saba bathathine ke akuphi nini kuphi ubufakazi. Cha wena Athi bayahamba bayofuna Angel, doctor. Angel. Wena vele kahle kahle ngiyakwati. Lo mkhuba lo one ngasuka la. Hamba kwami ngizama lokucala. Indzaba yalesitolo ngiva ukuthi futhi wena ungena indzaba yasesitolo yamkhweli. Ngingena kanjani ke? Ngathi wena sewuthethele isitolo samkhweli ungathi Cha ngasithatha isitolo mina ngifuna amashares esitolo. Ah. Uthi mina Uwafuna njani la mashezi uthi mina esitolo? ngirane esitolo. Yabona ke la ufuna sikhulume, singakhuluma ngana sitolo, phuma emaphilisini. Phela nala maphilisi atawungena. Cha, phuma emaphilisini singene esitolo. Esitolo ke vele ngifuna emashezi. Angeke uzokubona. Angisakuboni njani phela amashezi angafuni ngenkani mina vele tawusayinwa phansi. Ngithi mina ngeke uzokubona lokho enje. Ongakakhulumi nawe. Uyabona. Wena lo ngota usayinwa amashezi. Eh. Oh, washo singawathola nje sesitawukhuluma. Nawuthi ngeke ngikubone Manje kanjani? manje uthengise njani lesitolo wena? Sengithengisa esitolo futhi. Mina esitolo ngifuna ukuba i-partnership nesitolo. Ngibambisane nemnikati wesitolo. Le ngikufunako mina. Leti mali tami tisho njalo lengingathi ukuthi Kahle ngifuna kahle wena esitolo. ufuna lesitolo kahle kahle. Ngifuna esitolo angisebi. Usifuna yomnjani lesitolo? Oh mina kafanele ukuthi ngirane ibhizinisi. Cha, ngithi mina Ngisifuna ngesihle. Ukuthi mina nento esitolo sihlale phasi. Ngoba- Sibambisane tuwe Indzaba sesitolo ngoba lo ngekho wena kahle kahle. Ngimi lelesekhathi nalesitolo namkhweli namagunyembuzi namake Uma gu. kuguma imbuzi. Uyabona? Uphi uma wegumbi? Nasibhizi phela thina uyathi uthi mina lapha esitolo nyalo mkhwelo ngithe wangifaka esitolo. Lezeta yathi ngiletha la nje kahle kahle ngindzaba yesitolo. Ngiyo le le ngiletha la kahle kahle. Mina ngifuna to wade kahle kahle ngoba ngicabanga ukuthi wena maybe ndawuthola khona lo nto okuthola lokungconywana. Kahle kahle lesitolo mbambambambanyana sabani sibita bani Phela sitolo sibita mina nyalo. sibita wena. Angeke silokhu sibita baba. Lokho angikho phela sisenela kimi vele. Ngimi nje lo selabuka etatona nje ngizabatha esitolo. Kodwa sibita wena kanjani ngoba lesitolo kahle kahle tikamhlophe ukuthi lesitolo lo solo sibangwa kahle kahle. Phela vele angisho vele bayalwa vele balwa ngemgunyathi bona. Tiphi phela timbepho tabo ngoba phela mina tikhona timbepho angisho. Angisho wonke umvulo lwako na uthi wena kwakho lokhu unayo evidence ukuthi vele kwakho. Unayo receipt, Ya unayo inkinga lokuthi into lengicakako la kunalo munye longathi uthi unemashezi Mashezi ana. lesitolo. Ungathi-ke mhlawumbe ungakhulumela nabameli ngoba khona ke wafika naye ngomangalo uthi ukhuluma ngani phela ngoba angikwati lokho. Njengoba mina kusethu ummeli ke ngake ngamletha la maybe nje. Mina-ke bengitshela ukuthi ukhulumela-ke kumbe mhlawumbe labantu laba labanye labasusa umsindo ngelide. Angiko ngingathuki kakhulu nangayo. Phela ngifuna ukukuchazela naye indzaba. Ngimi umsisi wala. Channel Yemaswati offers you streaming services. Contact us on 7607 3020 for your corporate events, formal events, informal, private parties, preschool graduations, school functions, and many others. We also have live broadcasting as an option. Channel Yemaswati, Sonke Sikhatsi. Lesitolo lesi sakhiwa ngikhona. Sigathwa ngimi. Lokugadza mina nale mithelele yakha lesitolo lesi. Lokugadza mina. Yes. Uyangipha sensi. So ngiko nje kude into lengingayadi yalesitolo. Sothi ke uyati ke wena na ukuthi kude lo ngoba uyati ukuthi kahle kahle sabani asisiso sabani. You understand? Uyeva lo. So lesitolo lesi lesamake gumbi lesagumbi nomfati wakhe. Sifika njani ke kumkhwelo? Wahamba ke gumbi washiya kumake gumbi. Solo kunalomsindo kuthi sisala njani kumake gumbi lesitolo. Sifika njani kumkhwelo? Angithi lomshosha phasi. No, lemvo lena ngicabanga ukuthi mina Wena sifika kubaba wakho nje ngilomshosha phasi. No, ngicabanga ukuthi lemvo lena ilula kahle kahle because angisho umthetho Ngoba uyakhona kuyiphenya yonke into, akhona kulandzelela. Kwakuthi mina ngisithole ukuthi sibe phasi kweligama lami ngisithole ngemgunyathi. Ngicabanga ukuthi kutawuvela nasemaphoyiseni. Ngoba na ngoba namkhweli. Bese ngisebenza le ndzaba yokuthi ngifuna lamaphepha lesitolo. Lagcina yakawatholi. Kuthi vele lamaphepha abita yena yini wathengiselwa ngubani lesitolo. Ngicabanga ukuthi angeke kube inkinga leyaphi. Le ngingakusita ngakho mina ngithi ngamane ngikubukele la maphepha ngoba nami ngiwathi akhona. Usho ukuthi unawo amaphepha akhona? Lokhu ukuthi ngithi ngingakubukela ngeke ngikubukele phela nami into lengekho lengingayadi yabo. Uyathi ukuthi ngibuyele yona le nkinga le. Ngiyawadzinga la maphepha la asho ukuthi lesitolo sakho. No, nje kutawudzinga ukuthi ukuthi nawe nawuthola ke isikhathi ke ulula ke noma nami nangithola iphepha ngibuye ke la kuwe nato ke la. Ngoba nyalo ngibuye utogadza lesitolo futhi. Tawusita ke lokuthi ugase vele ngoba phela usho ukuthi wena uyabathi nalabo bhululu laba labo bachamuka nemsindo longasile. Uyamati ulo ufuna vele ngeke akuhlangene naye uyamati lo lohlangana naso lesitolo. Uyabo. So kukahle kakhulu ke wena nawe ukhona uthi uyayathi nale mininingwane yalesitolo wena ulula kakhulu ke uyabo uyayihlambulula le mfo le. Mina ngidakusita ngala maphepha nako le ngidawukhona kufinyelela khona. Eyo ngidacela ungiside ungilethe la maphepha. Ngiyakuva. Sowugange wendeni ngenyanga. Ngiganga ini ngoba phela mina Ngikhanza facata lo munye make ngala endleleni. Ngeke phela mina ngifacatele lolu. Ayibona le ndvo yakho. Man man lalela ngichaze. Hey wena. Ngichaze, mani ngichaze, mani ngichaze. Noma ke loyo uthi akakwati kubuka i-airtime ukuthi bekwanjani. Sengithi cha ema ke buya ngikubukele. Nakhona Ngiyawati vele. nguye lo Hey, ngeke, ngeke. Wathi kubuka airtime ngalesikhathi. Hey ngimake vele semdala sewukhulile nkosi yami vele nale technology vele isesemuva uyabona. Sengiyambukela ke cha make ngimfundisile noma ke nyalo uyakwati kubuka airtime nyalo. Naku ngibophile la ngibophela ukuthi ngibuke ngifundise ngifundisa umuntu lamangweni. Nama ngifundisa umuntu ukubuka i-airtime. Vele ngiyakwati vele uthi uyafacatana wena. Hayi phela. Okay, ngicela na phela ubuya ngibhizinisi laba. Sewayafacata nyalo. Nawe nje ngisola wena wena. Sengendeni mina manje. Awunathi inkinga setuwela nakimi. Uyabona ke vele mina nje ungibophelelite lo ngisola wena. Ngisola wena. Ngekuganga kwakhe. Ngekuganga kwakhe lo. Phela mina bengingekho nakabuka i-airtime ingxenye bengisatambona nami nakamfacata athi ubuka i-airtime. Utangibona njani ngoba wena kahle kahle awutitsheli ngalomsebenzi lo ngakushiyela wona. Nyalo nje bengiphumile ngibhekele khona. Buka mina sengifika nje vele nje uyabona ngako ngala sesimcoshe naye asigcine singakamtholi nje lo. Kusafuna ngiphinde ngiyobuya ngilokhu sengibona nini lana nibuka. Lalela. Kahle kahle la kunenzaba le ukuthi lo bathi nguye lo shisa iganga lo shisa iganga ngale. Hayibo, hayibo. Cha lalela, usikhumba wena somdzala man naleti cima cima somdzala wena le nto lena angathi lokuthi yini lenkinga. Sebafuna kulomunye umsebenzi pheze. No, cha Sikhumba semdzala mani uyabona le nto thatha kancane. Mina lemfo lena ngayichaza le uyeva mos. Uthi akusimi lo washisa lapha. Lalela ngichaza. Mina ngithi ngiyathambela phela nami njengelijawu uyabona. Sengiyamkhanza ke lo mfana lo Maflawa. Maflawa lo uyamathi mos Maflawa. Maflawa ke nguye lo washisa lapha. Wena sakungathi usinyama lapha uyabona umfulo. Kanti cha ushisa impepho. Washisa impepho lapha Maflawa ya umlilo ke wasuyabaleka ke washisa siganga sonke. Manje wena mina ngingena ngalokuthi ngambona uyabona nami wambona ka ngangihambela nami ngambona uyabona wathini nombona wena nalayida lomlilo. Okay phela nje ngiyasho kwakungathi wosinyama uyabona nami ngibuka umflo wosinyama kodwa umuntu ohamba yowosinyama esigangeni umkhude ngani ukuthi lo mlilo lona utawushisa lediganga. Phela nami ngangithi ngiyabona ngoba mina ngiqhamuka ngishayelwa ngumphakathi ukuthi hey hey nathi iganga de phela bo. No mina vele ngangiphika balala phasi. Uyayibona mfowethu nami ngangiphika balala phasi ngaba kuda ngalenza la besolo nje isolo iyaphenywa lokho wena nje sofika nayo futhi sesitawubopha abantu. Dale mina ngisola wena ngoba wonke lo monakalo lo kahle kahle uyangiphathisa. Wonke lo monakalo lona konakala wena solo una. Solo silana siyasebenza phela. Kodwa wena lesikhathi ukubhunya lapha kahle kahle lo uthi ukubhunya ili lapha lapha etulo esigangeni. Ngafika ngababamba lapha mbude ngambuda naye ukuthi bese babese bangidida nalona so nalona so busy uthi ngilo nalona uthi ngilo. Cha phela vele angithi vele usho kona vele iqiniso walifuna ngoba mina ngamtshela lamaqiniso ukuthi nguMaflawa lo washisa la uyabo. Ngumaflawa vele nguMaflawa lo washisa lapha uyabona. Mina nangiyobuka ngivini ngikhanza impepho ngiyabhuna ngoba mina ngizangishayelwa ngumphakathi. Kuthi esikhumba ase uyophenya na indzaba yena igebengu nabantu ababashisa diganga la. Uyabona ngithi mina ukhona umuntu ongumshiyile umsilena lo ngisipho kwende njani. No Mr Sikhumba lenzaba lena nemavele yabiwa nasemaphoyiseni. Emaphoyiseni vele asetikwana uyabuka ukuthi Maflawa wena unelicala lokuthi uyekele abantu bashisa diganga. Uyawubona umlilo awushayeli ngisho fire awubiki ngisho phakathi lo ungathi uthukane phela ungaye unganzi ke lo ngumbophela uthi ngumkhanze afacada lomunye make unelicala. Kumele ukuthi lo make alandwe atofakaza ukuthi vele kahle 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 lokwabhizi ngane naye nalokhu ngingibophe iqiniso ngala uthi airtime noma. Welcome back to the age of jive. Where have you been hiding out lately, honey? Bukela i-Rocket with Stan on channel Yamaswati sonke isikhathi. It's a final countdown. Need you, oh God. Don't I got my first real six string. These beautiful things that I've got, please stay. You're the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Yes, Ekhaya lalela leli vangeli, ekhaya bukela leli vangeli, awuleli vangeli labokhokho awukanya phupho lami awukanye uphupha. Awu nina bakangwane ningasaphuthelwa njalo ngelisonto Ngayo insimbi yesiphohlongo livangeli labokhokho litabe lifikile lifenjwa lifunzwa ngiso sathi saseSwatini makhanya makhanya. Ngiphinde ngithi ba ngithi ba ngilikhanyisa liphupho noma kanjani ingqondo itawukhula lokho we bekukhanza ukuthi ke bengisolwe ngiyo nine tinyanga netangoma sondelani ukuze nitobona ukuthi ke akusilo liphutha konke kwenta kwenu kuliqiniso njengoba nani nithi dano letitsingekile ukuthi tibe khona la mhlabeni lathi ba. Wena mabhempela nyane sisitawu sebenza mina utangikhomba yabo nzini. Uphi la? Solo nini nje solo? Sengiphuthuma, sengiphuthume. Okay. Cha, ngichacheke phela. Ngeke ngize ngikuqhatha, ngeke ngize ngikuqhathe kahle. Hey, hey, susele maja. Hey, hey. Hey, kunjani? Hayi, siyaphila, njani? Kwenteke ngayijalelanga ngichaze Oh, lufasting. mina ngesikhumba mina. Yebo, sikhumba. Sikhumba semfene. Isikhumba semfene. Phoyise lema. Ledzala lakhaya. Oh, ngimwe nje ulibambile nje akho. Ngibambele ijalele phela kahle kahle ngikhanza lifacatisa lomunye make. Unemanga wena. Uyafacatisa lo mfana. Hey, ukabi. Usigebengu, yena mfana usigebengu. Ukabi. No, mphathi mina le nto lena ngasolo. But yabona sikhumba, umsendo wakho uyancomeka. Hayi. Ngibafuna kabi laba bafacata. Yabona nje na sikhumba. Ngiyabona sister usebenza nabo wena. Uyindoda wena. Vele nje. Laba bafana abasisa Angidlali. ngenhloko kakhulu. Babathi uvika ngalaba lisemagundwane baphuma la ngephasi. Wena nje usebenze kakhulu ubamba lufele bale. Ya. Ene kuyimvela lo lemcolo kunesiyeni kunesiyeni basitoma kumthathele emalini sithole ubufakazi lobenene sivele simfake khulu ukuthi. Ngiyabona leli jalelo la sikhumba. Bengisolo ngilifuna kabi leli. Ene ngalenye ilanga ngiyakhuluma naye lo mfana lo nasikhumba. Ukuthi uvula ibhizinisi yegembula. Ngithe wena mfana wena, ungayivula kanjani ibhizinisi lede impepho? Ufuna kufakathisa abantu. Uyaphika. Ngiyamtshela ngithola mfana wena kude impunga ihlasi naku apha emangami. Lalela la wena mbutho. Ungachaza ukuthi uyakhumbula ngikhuluma nawe lo mfana. Ngikhumbula kahle mphathi wami. Ngakutshela ngathi ngiyakubamba. Yebo mphathi wami, leti ke lokhu vele cha akusiko wena mphathi wami, cha kusikhumba ngoba le Okay, oh, na oh namfana ucamsi siyadlala wena, ucamsi siyadlala. Lalela la phela sidlala. Yebo mfana, mfana, asiko labangani bakho sinodlala nabo, uyeva ngathi. Yebo ngoba phela So side nje isikhathi sekweselo sinesala nawe sinesema feelings zakho la uyakuva lokho. Athi utawujabha manje esikhumba. No, esikhumba. Le ndlela ngibona lo mfana solo ubhizi usenda ngathi sidlala naye. Asimthathe lo mfana uyawuchaza lengekhathi. No, mina kahle kahle ngibona ukuthi asimfake esifoni. No, asambi sitamfaka Faka sifoni phone. kakhuluma konke nalabangani bakho uyasidelela lo mfana. Ngamtshela ngamkhuza. Because kudala nje vele kahle kahle lo muntu lo kade abamba inkunzi la. Ngathi akucala, ngathi akucala. La story. Uyambona nje uzuyamanyata leti mali debantu. Lo mkhuba wakhe lo mfana lo kathi awucala lo mfana. Mina ngisamati lo mfana ngiyamkhumbula nje lathi ngathi uliphara uyabona. Vele wagqoka into letingaholi kahle. Ngiyabona uzuyamanyatela ngathi ukuthi uthengise emafethu uyamanyatela nawo ngile mali bani. Kule mali yabamba inkunzi ngayo. Uyethelela lo mfana lo. Vele asimfake. No, asimfake. Suka wena. Asambe sambe uyochazela imali. Uthelela mbamba wena. Kathi wayicala le ndlu yakho. Ngisolo ngikufuna lo mfana. Ziniwe ngawe. Unengcinamba nayo Ebafethi ngenza leyo Unengcinamba nayo Ebafethi ngenza leyo Babalafiti nalabagobela bathi ababoni lufa yemsamo Kulengcinamba lenginayo Kulengcinamba lenginayo Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami Ngasibadlala ngami Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi.